Mangibuka ama-comment ale video kaZondo, cha, ngingoqala ozosukuma nokuphikisana nale nkulumo kaZondo. Ningizwe kahle ke, angiphikisani nayo, ngikwi perspective yokusupporta abantu bamadlozi, futhi angikho kwi-side labazalwane, ngisesayidini nje leqiniso lomuntu, the indigenous. UZondo, into yokuqala nje, uma ekhuluma ngokuthi uma eshisa impepho, mayenganginukeli kabi uma ngabe mina ngumfundisi, ngoba angiyena umfundisi kithi, ngumfundisi esontweni lami kanye nakwami. So uma eshisa impepho, ngiqala lapho nje ukuyiphikisa lenkulumo kaZondo. Into yokuqala nje, sifike kanjani la khona umama eshisa impepho? Iyiphi le culture abelonga ngaphansi kwayo lowo mama loyo uma engabe eshisa impepho ekhaya emzini, not even endlini yakhe umuntu wesifazane azakhele yona la khona ngokwesintu eyishisa impepho? Owesifazane akayishisi, akayithinti impepho ngokwalento ke ebizwa ngokuthi isintu. Ngisazokhuluma futhi sengimelene nayo ke lento ekuthiwa isintu. Okwamanje ngisamelene namazwi kaZondo azovela sengathi uright umuntu wesifazane okuyiposition yokuba uma noma yokuba ugogo ukuthi ashise impepho. Okokuqala nje, umama noma owesifazane akayishisi impepho ekhaya, okokuqala lokho. Izathu sizosixoxa ngelinye ilanga. Owesifazane, noma ngathiwa uyena omdala ekhaya, akayishisi impepho. There is no excuse about umuntu wesifazane oshisa impepho. Ingakho imizi yobaba ingalungelwa lutho, ingenxa yabesifazane abangamaqhalaqhala abathi ngenxa ye-age sekumele bashise impepho emzini yobaba. Owesifazane akayishisi impepho ekhaya. Bese ngiza kule ndaba leyo ukuthi athini uZondo, athi ekhaya, uthini, uthi ekhaya awulungisi lutho kini ngoba wena uzalwele kuleso simo futhi wakhuliswa kuso leso simo leso. Awuthi ke mawusumfundisi, ngizorabha leli lobufundisi, ngifake leli lokukhula. Awuthi ke mawusukhulile ebese uthi uzoshintsha izinto zekhaya. Nalapho futhi uZondo uwrong. Ukhumbule ukuthi uma ngabe umnomzane zele wathi uzele indodana, uzele ingane yomfana noma uzele indodana, lo mnomzane loyo usuke enethemba lokuthi la yena ehluleke khona empilweni, indodana yothatha over iphumelelise. La khona yena umnomzane ehambe wrong khona, indodana yolungisa. Abakwazi ukuthi ngoba naku ikithi, ebese ngithi akukho la benze khona izinto wrong, ebese ngithi ngoba naku nami ngizalelwe kulelo khaya elinjalo, angeke ngize ngisabheke ukuthi lenziwe yini laba nje, iziphi izinqumo ewrong ezilidela umuzi wakithi ukuthi ungaphumeleli, ube nje nathi sikhule sidonsa kanzima empilweni, ebese ngiyilungisa lonto. Ayikwazi ukuthi ingenzeki lonto. Uma ngabe ekhaya nje ngizelwe ngiyingane yomfana, ukukhula kwami ngikhulela ukulungisa owrong bekhaya, ngoba phela ubaba, as much as. Ewumzali wami, kodwa iqiniso lithi uwumuntu, unawo amaphutha, and amaphutha akhe alungise umuntu oright mayilungiswe yimina njengendodana yakhe, ngoba inhloso ukushintsha isimo esibi sibe sihle, inhloso kwakho umuzi. Angikwazi ke ukuyokwakho owami umuzi ngibe ngingalungisile ikhaya engivela kulo. Ngilungise ekhaya kuqala, ebese ngithola amandla nezibusiso okuyomisa owami umuzi. So ngalawo mazwi ngithini? Ngithi awukho umuzi okumele ungalungiswa zingane zakhona mase ikhulile. Ake ngikuphinde futhi lokho, ngithi mina uma ngabe kini uzelwe umuntu okumele alungise wonke ama mistake abazali bakho uwe, akekho omunye. So le statement esishiwo uZondo sokuthi awulungisi lutho ekhaya, wena uzalwe kunjalo, hamba uyoshaya umthetho kwakho, udoti kahle kahle, udoti. Nginqena nje ukusebenzisa igama elilumela kakhulu kunaleli. Kahle kahle lento ekhulunywa uZondo nje udoti. Ekhaya kini uyasilungisa isimo, uyasiguqula isimo kini. Uma ngabe kunezinqumo eziwrong ezenza ukuthi ikhaya lakini lingaphumeleli, lezo nqumo wena ngokukhula kwakho, ngokuhlakanipha kwakho, wazidiscover at your time kini zingakaze discover umuntu, wazidiscover wena ngenxa yendlela wena obona ngayo izinto, wabona ukuthi inkinga ekhaya ile, ebese futhi uba namandla okuyilungisa lo nkinga. Une right yokwenza lokho. Kanti ukuthi kini kusho ukuthini? Kusho ukuthi you have got no word. Ha, wena nje kumele uyeke izinto zilime nje ziyetsheni kanjalo nje, kukhule nokhula, uhlale nje nawe kube ngathi la ekhaya kwakhuliswa isidumbu esingenaseyi. Ayikho leyo nto leyo. Yini indaba kumele imali yakho isebenze ukondla ikhaya, ukwenza ikhaya ibe ngcono, kodwa ungabi nazwi? Lonto le khulunywa uZondo nje ayikho. Ngiyabona kwi comment section nimshayela izandla ukuthi niyasangana nonke nje nina nonke nimsangano nina. Kahle kahle nje niyadakwa nonke nje. Into yokuqala, anilazi isiko nina. Lento nje kuthiwa isiko, isintu, anisazi nina. Niyaphambana nje, niyasangana, nigila imikhuba. Ake ngikhulume lento yempepho. Did you know ukuthi impepho ayisona isintu? Sengikhuluma ke, ayithi kade ngikhuluma kube ngathi ngisa protect isintu. Ake ngikhulume against isintu ke. Did you know ukuthi ukushiswa nje kwempepho akusona isintu sakwaNgoni? Did you know ukuthi ukushiswa kwempepho, impepho ayishiswa impepho ekhaya as iculture? Cha, ukushiswa kwempepho kuwukuxosha imimoya. Impepho eyokuxosha imimoya emibi engena egcekeni, kungathiwa ngobuthakathi noma ngenzondo. Impepho eyokuxosha imimoya emibi edungwa ikhaya, akuyona impepho yosiko lwesintu samaNguni. Impepho eyokuxosha, ilikhambi, injengawo wonke amakhambi wena wabona uma ngabe sigula, mhlambe sinenyongo, sihambe siye lapha ehlathini siyokha ikhambi elibizwa ngomagumede, sibuye siligxoba gxobe, siligxoba gxobe, sifake emanzini awoma, usiphuze, siphalaze. Impepho iyikhambi kanjalo, ixosha imimoya engcolile ekhaya, akuyona eyosiko lokuxhumanisa abaphilayo nabangasekho. Ayikho leyo nto leyo. Sesikhuluma ke ukujula kwesintu, siya highlighta nje na, asiyi deep, sikha nje phezulu, sizinquma amakhanda. Impepho ayilona usiko lokuxhumanisa abangasekho nabaphilayo ekhaya. Kanti uma ngabe uyindodana noma uyintokazi kini, uyakwazi ukusilungisa isimo sokini ngokuidentifya owrong babazali bakho, ebese uba corrector, ebese kushintsha isimo esibi kube isimo esihle. Angibonge ithuba.